Hey, oh, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimantu, mabuyu, bambolunyu, hlase, ubhodla amanzi, abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couples reaching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure ukuthi amakhehla ayaqhaqhazela, timama tiyaqhaqhazela, timathanga tiyavetezela. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Musa next to me, Wake next to me. Behind the camera is the one and only Wake, the Zoom master. Hey yo guys, it's a Bible King at CMTV. Make sure that you do the right thing, but it's in a funny million subscribers, million subscribers. And nina ke nisithatha kancane nina bomavukane ke futhi bomavukuvuku. How we are working here. Ngakhohlwa mawukuthi yabona nje kulonyaka lamabhodlela lawa ama awards lawa mawukuthi anisnominate ngimtshela nasi asizi lapho kanti mina ngasinominate sofika sonke sihlangene siyingqwele sizowathatha wonke lawo mabhodlela lawo ama awards wonke hawu niyangixaka nina hawu nenza ama awards niqeda lapho nisivalela ngaphandle nithi siyini thina siyona i-content creator thina siyimphungulu ke thina siyimphumphulu njengoba sila sinominate so apply kulonyaka lo and abantu beSMTV abayithandayo bazoyivotela lawo mabhodlela lawo. We are coming. Sewafuna lawo mabhodlela. Take me straight to amabhodlela. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couples reaching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Yeah. How Taliwong? I'm good, how are you? Sure, mate. Ha. Taliwong. Hey, singaphandle kwa Taliwong lana. Kodwa Taliwong namhlanje ukhuluma isingisi. Eish. Angeke. Isingisi uTaliwong singaka. Angikhumbuli uTaliwong mina. Ngisho emaculweni mfethu. I was confused. But sekuthanda again Taliwong. Kodwa uTaliwong yena semthethweni sanibona siswami ninjani? Siyaphila. Awunjaya uyangazi ke wena? Ngiyakwazi. Okay. Sondelani. Mfethu uyamazi uTaliwong? Yeah, ngiyamazi. Yeah, mfethu asikhulumeni iqiniso mfethu. Lamjida uNtswempu kumapiano. Hayi noNtswempu. Yeah, sikhulumeni iqiniso futhi. Amajita lawa ama upcoming kumapiano fanele bathi brazo kulowa mjita. Lamjita lishaya ipiano. Hayi nalishaya. Yeah, big up to ibrazo uTaliwong mfethu. Hey ngithi uye lo nyathi. Wena seswami uTaliwong uyamazi? Yebo ngiyamazi. Ngiyabonga. Ngicela ukubuza a few questions uba ufika ngazi lento izoshesha. Izoqaqa. Yabo ngoba uba ufika ngazi. Mina igama lami nguKing Ginger, wena igama lakho bani? Uluyanda. My brother? Muzi niyathandana? Yebo kunjalo. Oh, niphuma ukuthatha iwalk la kade nithatha iwalk la. Kade sinilindile la yazi. Yazi kade sinilindile. Phela ngikubonile wena sinibonile lapha na eSpa. Nombe benithenga because kade nambe nimunca la. Nambe nimunca something man ngeke kade nginibonile. Niyajola yes kade futhi kubonakele lokho. Kahle kade ustock. No, kahle ngisho ukuthi benihamba la ngihamba khona. Ngathi no, it's ngininike interview yena. So next time ngathi yini uyithandayo ngomuzi? Thando embona nje umuntu amugqoke kahle kanjani, muhle smart kanjani. Umvese mfethu wakhe mfethu uphenduka uthami, phendule mfethu. Yeah, bhala nama notes poison. Nawe seswami umuhle. Ngithatha ama notes umuntu Yeah, ukuthi clean. kumele ube clean so. Sure. Nangindlela nginakela ngayo nje. Uyayithanda ne? Yo this guy. Uyantsanda ngakhona. Yakumelthisa. Ukwenza smell team. Yazini. Wena bhuti wami, wena yini uyithandayo njengomamazi njengoba inekhala ngawe kanje? Eish. Hayi. Kuningi. Akuningi abanginakekela. Yeah. Ya khona ngispoiler ngasho.
Ngingasho nje ukuthi indlovukazi yami. Indlovukazi yakho. Ya kunjalo. Akhona ngiyamthanda impela. Yindaba ungakazi umbukisa umamazi show yami. Hawu. Ngoba ngiyazi ukuthi yenzani. Yabo musha umshado yabantu manje. Oh. Ayifuni nami umshado wami. Ukuthi umosheke ne? Hayi ngeke ngikumoshele. Mfowethu lento soyenza ibelula nje soyenza isheshe. Kodwa siyazana yabo. Into yokuqala nje ngizothanda ukuyihlonipha kuwena ukuthi uyamthanda umamazi. Wena sisukhona nomunye umfana uthandana naye ngaphandle kaBhuti. Hayi akekho. Uthanda yena kuphela. Phela. Wena mfowethu ukhona nosisi othandana naye ngaphandle kaSisi. Cha ke. Uthanda yena kuphela. Awuthi yamusa ukushalaza ngicela umonqoze la esibhongweni umunci isibhongo ufuna ubona ukuthi wakho ngempela yini. Yamsaba yini? Cha ngimsaya. Azazumayini. Kuzama. Kushange forehead. Sinqando. Njaya romantic yazi. Uyazi ukuthi usenzani manje? Mtshela umamazi ukuthi manje senzani shintsha namafoni mtshela. Eish. Mtshela. Sekuyisi isikhathi manje eish. Kumele ngibone ifani yakho nawe ubone yami. Khona nizothembana kwangempela. Uyazi ukuthi Siyathembana Ya nje. khona sathemba. ya kodwa mtshele mfowethu ukuthi sekumele nenzeni manje. Exchange amafoni. Ibunginike yakho. Yani yathembana sister ngiyazi. Ibunginike. Ishaya thatha. Angizwanga. Ho, nangu umuntu ulethe omabili. Lethe omabili. Boom lapho. Awuthamba ngicela lethe omabili lamafoni. Ho. Hayi vele unqabi. Ho, letha. Ho, uthi thatha le lethe yakho mntakama. Ho. Umthatha lona. Hayi angimazi ukuthi wenza namafoni ethu. Woza ngaphi nasisi? Eso. Soqala ngamafoni akho sengidecide u2. Maphi la maphi. Ilawo. Ngicela ungivulela la uvulela ngqo fast. Cela ubambele sizolandela yona. Sure. Baba. Angisafuni ukukhuluma lutho. Okay. Ivule futhi. Danko. Bamba. Emma. Now WhatsApp now. Okay. Mase ngithi type imawo uyabona la mase ngithi type ngicela utype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lamanye amantombazane la ungitshela ngoba yiwazo beqoqodwa umuntu wakhe ngizozingitseni. All right, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we're about to type the trend type la put I love you. Awuthami wena njengoba umuhle uclean kanje qondisa amantombazane awayilethi kuwena ungadlali ngathi. Ish. Yeah. Take your time so I'm phone indoda yakho leyo. Lena konto ufuna ukumtshela wena iqiniso. Cha Ayikho. Vela mina. Ngivela wena delete lapha sapho sex. Delete lo I love you sapho sex. Bafo. Musukuza ngeyikandali la. Kandali nje izona ngingazwani nazo. Hayi vela mina. Vela wena delete lapha sapho I miss you. Fake nehathi ebomvu. Ngathi uya out egrand nje. Ya khona kunjalo. Vela mina. Vela wena ne? Tsanimani. Mabili amafoni mntakama siyakude la siyakhona. Uyawudlala uFacebook or uInstagram? Ya ngihlala Instagram. Good. Akuveli. Velutho ne. Type lapho uthi Uber Eats. Akuveli. Awingqwele wena, ngqwele. khona kunjalo. Kunjalo ne? But ikhona ifoni. Siyaya kuyo phuma lapho ngifuna ubheke. Uye ku-Instagram. Ukule ifoni Instagram noma kule enye? Ukule. Ungikhombisa. Bathi intsha lena Vez. inazo izinto eziningi. Vez. No. Might no results ungitshele type la uthi I love you fake nehathi ebomvu might no results ungitshele sheshisa simnika ifoni yakhe ufuna ukungena kule enye lo angimthembi no WhatsApp why no WhatsApp abangaki No enye ngisebenzisa for business. why ube ne WhatsApp enye business akuveli lutho mnike sengifuna le enye mnike ivule nale fast fakufunda wayithini
Benzela lento. Hayi musuba imbuka. Musuba imbuka. Qina. Hlangana Zulu, hlangana. Bamba. Yakulungisela into zakhe yazo. Okay. Unamadodana amafoni amabili no WhatsApp. Type lento edwi type lapha. Sana love you lapha. Ngumqiniso ndoda. 1 Ngathi amehla nawo sabonile. Shona uthi abonani ufunda igama kakhulu. Ubona uSlindo. Naso Slender. Khuluma. No ngenye into kaseyafika isocula yithi yabo. Oh uyacula. Ushaya hlobo lomculo. No mina ngiyaproducer nje. Produce. Manje wasuyitshela ukuthi I love you. Yeah. Cha nokuthi ngizama ukuthi ngiyathanda umculo wakhe yabo. Ngiculela Manje You manje not wagcina I love usuthanda your yena. music. Bheka engachaza Chaza. Awuchaze ngempela. Yabo ngizochaza kahle uma sibabili nokuthi ngeke. Awutype sex lapha. Sibona ukuthi lo mntwana uke wabhuquza ini lapha esofeni wase studio producer. No sexy na vele uSlindo. Hayibo. Hayibo. Condom. Mina sebenzisa kodwa. Noma mhlawumbe nawe usafuna ukuenjoya sonoro. Awumela akuyona into ecabangayo. Chaza phela. Shothi condom bayisebenzisa ngoba nangakaphiki. Enshuse entinginanamanuthi lana. Let's sis. Ish. Hayibo. Akusasondela. Cha. Awuma ukusondela enganeni wena. Awuma ukusondela enganeni. Hawu. Uyena Slindo lo. Uyimpela uSlindo kuhle lo. Kube khona uvusi inkosi yami ngoba uyajabula na ukubona. Yeah. Yona into ecabangayo. Hayi. Kanjani ngoba phela khona nanamanuthi lana. Uyaphila. Ayikho into engicabangayo kanjani. Ngala ngizochaza. Uyaphila. Hayi yena uyaphila. Chazani. Okay yabona ne. Mina ngisebenzisa le phone le. Le nge WhatsApp iphinde isebenzise ubhuti wami. Kodwa uyaphila umuntu wakho Slindo. Akuyena umuntu wami. Uyazi musu wena umuntu wami Musugoqa ingane. Sesiwami uzoqhubeka ujole nalo nje umbone ukuthi wensilima lo. Yazi ungenza ugogo wakhe ngacanga ukuthi ugogo wakhe ngempela. Yini ngabe uyaxolisa ulokhu udwebiza abazaba lana. Uyayenza lento uyayenza. Uchazani into echazayo. Yini oyichazayo? Into echazayo usondele enganeni. Yini oyichazayo ngempela? Hlula ikhondom. Hlula ukuchazela ikhondom. njalo ungasho kanjani. Ngisho kanjani? Hawu. Ngicela sikhulume ngale ndaba le. Yini ucela? Khuluma manje, khuluma. Uthini? Yini ozoyichaza ngoba phela nayo yonke into ikhona la. Yini ozoyichaza? Yini? Ish. Bheka lalela ish. Ngiyacela. Ngicela ungabafaka abanye abantu phakathi kwethu. Ubani abanye abantu Ukhona mina? nje uSlindo kuhle, ukhona uSlindo kuhle. Ish ngimasele studio ngiyakuthembisa. Nenzani lapha e-studio? Shuthi kahle kahle nisendelana namanuthi e-studio. Cha akho njalo. Nenzani niqophani lapha? Uyenzani le ngane? Ngicela nje. Yeah. Ish. Kahle kahle niqopha isex. Musubambe ngani wena? Ngezandla zokuqopha isex. Ngizochaza. Chaza, musukusondela yimi. Ima lapho chaza. Kodwa wona yona isex ngo. Awumelele. Ngiqophi. Uyazi ngiyakuthanda ngithi. Yeah. Ya. Wasuka kwaba iphutha. Nenza kangaki? Hawu. Ngayiphusa kanjani leyo nto le? Wasuka kwaba Yes, iphutha. niyenze kangaki? Ish. Yakhumbula kwahamba. 1 Ish. Wake wahamba ukuhamba kwakho yabo. 2 Okay ngenze iphutha ngikufebele. Kayi-1. ngoSlindo. Awu. Ngifebele. Awubonakala ngathi kayivanzi nje lo. Okay ngikubona la efonini yakho. Hayibo. Ish. niyajola seninesikhathi. Jola. Ukhetha ba? Singanani ujola noSlindo? Angijoli naye. Senikhandlana. Ya ish. Okay umuntu engimuhle. Ibe ngimuhle. Benisebenzisa kodwa khona icondom smalati. Yo, Jesus. Akayithanda condom lo. Lo akayithanda condom. Okay asikho. Musukubamba ingane. Cela silungise le ndaba. Ngicela. Asikwazi uyilungisa. Umuntu ongasebenzisi icondom ungayicabangeli. Awucabangi ngisho nami. Inokuthi ngiyamthemba yabo. Wena uyangizemba. Umuntu ongamazi. Ish. Okay ngicela Wawaya na eclinic nawo check.
Yamthemba. Ucheck ngenhliziyo. Umcheck ngenhliziyo ngempela. Hayibo. Check ngenhliziyo sibindi uyabulala. Awazwa isifebe bhuti abantu. Angawasho lamagama. Hayi cha isifebe. Ungamthinte. Yo. Ayi wena. Hawu, Nqophi. Hawu. Hawu. Ngathi uhamba udla wena hamba uthemba. Hamba udla. Mnike. Thatha into yakho lena unginyanyisa. Cela sikhulu. Hey, ubamba lengane. Yo. Kanti into yemfethu. Uphuma la kusilindo nje. Phela na izolubuka. Indaba ngocooperate. Indaba ngocooperate mfethu. Angithi ngani alifuna ukuthi uyibambe. Cooperate man. Hawu. Ungakhala. Welcome mhake lo mntwana. Sebenzimeni. Thatha yakhe welcome sisifihlisa umoya. Tsek. Wena uyiqhaphaza into engane le. Ngitshela umusa khakhe njalo wena uzobhayiza la. Ngitshela khakhe ngqi. Yeah. Protect leyo ngane uyibambe futhi abone lo ukuthi ngani banjwa kanjani. Buke. Ane ibuke lento. Yeah, lengane odlala ngayo. Up. Ibuke lengane, ibuke. Angithi na ukuqhaphaza ingane njengoba kade lokho. Ngeke mfethu. Down. Yeah. Was. Ngahambi mala. Yeah. Ufuna ukukhuphuka futhi. Up. Down. Musipaquza. Ngeke. Up. Musipaquza. Down. Ehlisa umoya. Angithi lama results owathola for ukufebela ingane. Up. Down. Musukuhlenga. Yini? Ufonela bani? Ufonela bani? Up. Yenze call lapho, ufonela down. Musuku, Endoda. Up. Yeka lento yenzayo, down. Yeah, lento yenzayo. Yeka ukufona, up. Yeka ukufona. Fakufone ephaketheni down. Faka ifone ephaketheni qala. Up. Awuzwa yini wena? Umbeke pha down. Up. Awuyele into yenzayo wena. Musukupaquza, fakufone ephaketheni down. 5.510. Good. Yeah, uyayifaka. Yeah. Imala cooperate. Up. Awume down. Awuye kupaquza. Miyeke. Musupaquza. Up. Down. Yeka lento yenzayo, musupaquza. Ngoba ngisangakukhuphula ka100. Labantu bayijimele lento. Ndize emoyeni. Ukhasisa ngamadolo mina. Thini? Hayibo. Akukhulunywe nami kanjalo. Awumele lapha imana ngapha welcome lo ngoba ngathi lo usafuna ukushebereka lo safuna ukudlala ibururuka ufuna ukudlala isiburuka hayibo inje ucoshela inkosi wena soyisusile boy lento soyenza ngendlela enzima asiqale siqedeni ngale ya ala emva kwalokho ngizodila na siswami indoda yakho khona izinto engizomenza zona masiqeda la ne safuna siqale sicheke vula na shashisa la ngabeke njalo nayo yafeba ngithi ya sorry vula angithethisi njalo ngishongo phela mina indoda yakho ayikufebele Pethu ngiyakutshela bamba ngiyakutshela njalo welcome cela uzomangala lo mfana lo uyangiqasha awuthi mina ngixoshelwa amatshe mina now WhatsApp now mase ngitap la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lamanyizi nyimbulu location la ungitshela okay good we on WhatsApp right now when you about to tap the trends tap lapha tsana view bakushela na sonde kumina bakushela nini bayangishela phela ngithi ngifuna ukuba loyal mina umuntu wami ongekho loyal Vela yena yethu. Phuma mfethu makuvela igama lezinye imbodla la ungitshela wena uveli wena la Vela mina nyethu. delete lapha faka uthi sex bayithanda sex lapha awuyithandi angithandi susu samncane ke we relationship vela bani lapha Akuveli umuntu. faka delete lento faka image ebrinjolo faka image ebentshisi fanele amanzi ethi qhwa mpophoma manje ukubona noyenza kanje usazoqhubeka naye Akuvela mina nyethu. vela wena wethu delete lapho Thani come outside ngiyiboni ngiqhubeka naye umuntu ongayicabangile uhambe icosha wonke amagciwane Vela mina nyethu. vela wena wethu Thani mani delete lapho bathuthi umthemba ngenhliziyo kodwa kwasho wathi ungathembi mfethu ngizama ukusiza wena la
ngifile umuntu. Type lapho uthi Uber Eats. Wena bakuPuber Eats nje noma amaqathana amabili eKentucky. Akuvela mina. Nangu Uber itselayo. Aw, uwe. Hayibo, uyawudlala uFacebook. Yebo ngiyawudlala. Shona kuwo. Aw. Ngena la. We talk sometimes. Insha. Hayibo ngayisho leyo. Nama message. Type lapho uthi I love you faka iheart ebomvu. Mayithi no results ungitshele. Sondela ngapha mfowethu. Udlala Instagram. Angidlali. Uzoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi yena. Ngijona umuntu ongayicabangile. Ungacabangini nanami ohamba ecoshe nje zonke izifo lezi. Hayi. Awuthami. Cela uxolise kule ngane mawuthi usayithanda. Noma ingaxolisa nje hayi ngimxolele hlobo. Ish. Ungasondeli ngithexolisa. Khuluma. Yaxolisa mama. Ngani? Ish. Ukufebela. Yeah. Bengasimisele ngicela sikhulume le ndaba. Bungayimisele. Hayi uqonda. So wena njengoba usumkhaphazile ucanga ufila kanjani? Yeah. Ucanga ufila kanjani njengoba uyenze yonke la yabona awuthami ngifuna ukuthi lengane ungaphindi uyikhohle. Ngifuna ukuthi lento oyenze kule ngane ungayenzi kwenye intombazane. Musa ngicela ungihagele leyo ngane. Hey wena. Hake. Yeah. Ngicela ukube ngathi uyamphika ngoba ngathi uyiPikachu uqukule. Nice one. I like it. Buka wena ngifuna ukubuka. Yeah, bese ngiphinda ngenye umqabulela isiphongweni. Hey. Mele uyibuke lento. Yenza ungayikhohlwa, mbambe ngenye. Ibuke. Ntombi yakhe ihagwa icuza buka. Happy kanjani? Happy ukuthi sis. Mnandi lapho ne? Kotela yes. Mncane awukwazi ukumkotela kanje. Awu ngingamkotela nje umuntu olingana nawe. Bhoqo. Yo, hayi. 2 slice. Yeah, ngitshela sister ukuthi it's over. Phelile. Over. Ufuna kuphele kanjani? Angithi wena uyahamba uyitshumeka. Uphele kahle. Ufuna kuphele kahle. And lo mlisi uzoyiphelezela lengane and uzolokhu uyibuka. Hambani. Mbambe ngesanga, ngibambelela kuMusa. Cha ngicela ngibambe ifika. Mbambe. Nice one ingane iyayicelela ucela ukuthi akwenzeni? Ngibambe ifika. Yeah, mkotele bafo. Woza wena, woza usiphelezele lengane. Buka, ya mele ngiqhaphazele nawe iqhaphazele lengane. Hey, iphelezele into abulokhu ufuna ukubuyela emuva. Yeah. Phindele phindela na emuva welcome umgonqoza. Kuthi ngingobuza miyeke welcome asambi na wena. Yewena. Uzokhala wena. Uzama ukwenzani? Hey wena athi support iPirates wena. Hamba naye mfethu. Hamba naye le. Baquze lapha. Asambe mfethu. Hamba naye. 1 2 3 4 5 6 up. Walk. Famba moyeni. Ufuna ukugqomisa ngeqolo namhlanje. Ngifuna ubone ukuthi iqolo liphula kanjani. Ngilinje foko. One hand. Ubanjwe ngesandla sisodwa uzubona ukuthi ubhoqo ngempela uhlulwa intombazane uqeda lapho uzojoyela mina kabi. Welcome igama lakhe lo uDlamini isibongo siba likhulu ungambhayizeli mfana wami uzokubhonya. Yeah. Kuba umfaka emqomeni siba likhulu. Ungasilandeli dog. Sobona. Yeah. Ungakhohlwa mina empilweni abantu engihamba nabo bagoqozana. Welcome. Musilokhu kufanele ingabi zakho. Okugonqoza uDlamini wena. Ungakhohlwa Dlamini and Manqele the two others. Asambe miyeke lo usabisa uyachelela lo sichenene. Ya ngihlupheka kamnandi namhlanje. Fila ngathi Friday. Hey, musilokhu kufanele abangani bakho wena. Hawu. Ngesimenze lutho. Hawu. Futhi musilokhu kufanele omalume bakho. Take me home. Ngizomela sihambile mfana ufonela abantu bakubo ngempela. Hey yo boo
boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake